kunamaphawu ezibuza amaningi kumabhokisi. Ukuphuma kuleli gumbi, kudingeka uvule wonke amabhokisi uthole izinombolo ezifihliwe kuwo ngenhlanhla bafana. Kulungile, masenze lokho. Ngizohamba kuqala. Ngifisele inhlanhla. Ngikuphi? Hawu, amaqashi Kobeslawa. Ngicabanga ukuthi kufanele ngithathe imali. Hayi, lokho kwakungekho lula. Hawu, ngidlulile ekuphonseleni inselelo. Inombolo on. Sekuyithuba lami. Tuo. Ake sibone ukuthi yini efihliwe ebhokisini elilandelayo. Kufanele uhlukanise ukudla kube okunempilo nokungelona. Kulungile, ngiyaqonda. Amafriji aseFrance awanempilo. Amawolintshi anempilo kakhulu. Ama-donuts awanempilo. Amakaroti anempilo. Amakhekhe nama-ice creams awanempilo. Utamatisi unempilo. I-marshmallow ayinampilo. Izithelo zesilo sembube zinempilo kakhulu. Ama-strawberry amnandi, ngakho awanempilo. Yebo, ama-strawberry izithelo ezimnandi, okusho ukuthi anempilo. Yebo, ngidlulile ekuphonseleni inselelo. Kulungile. Sekuyithuba lami futhi. Yibo, i-popcorn. Hawu, kuyisitolo se-popcorn. Siza izivakashi zithole i-popcorn. Ngifuna i-popcorn ebomvu. Ngifuna eluhlaza. Futhi leyo eluhlaza okwesibhakabhaka ingeyami. Akukho nkinga. I-popcorn ebomvu. I-popcorn eluhlaza. I-popcorn eluhlaza okwesibhakabhaka. Ebomvu kuwena, eluhlaza okwesibhakabhaka kuwena, eluhlaza kuwena. Ngiyabonga. Ngendlela sinokuthile kuwe. Yebo, ngikwenze. Inombolo 4. Sekuyithuba lami futhi. Inombolo 5. Lokhu bekulula kakhulu. Masihambe sithathe elinye ibhokisi. Masenze lokhu. Kuningi ama-marshmallow. Kunambitheka kamnandi, kodwa angiboni inombolo. Umsebenzi wakho ukufaka umbala kuma-marshmallow wenze ama-lollipops ayizimvula. Hawu, lokho kuzwakala kujabulisa. Masisiqale. Faka emanzini bese ufaka umbala kuwo. Obomvu. Olandelayo. Ophuzi.
Chem oluhlaza okwesibhakabhaka. Okokugcina onsomi. Sekwenzekile. Yebo, ngikwenzile. 6. Ngizovula le bhokisi manje. Hawu, ibhola elibomvu. Ngine. 7. Manje sekuyithuba lami ukuvikela kuqala. Kumele ngenzeni? Umsebenzi wakho ukuqoqa izinambuzane ezinkulu kakhulu ongazithola. Ngizobhekana nayo. Ngikutholile. Kusele eyodwa. Ngicabanga ukuthi sengibatholile bonke. Yebo, ngikwenzile. 8. Manje sekuyithuba lami ukuvula ibhokisi. Iphepha elimibala. Umsebenzi wakho ukuthola ukuthi yini ekuma-aquariums le. Kulungile. Ake siqale. Oh, nguBatman. Hawu, nguSpiderman. Kusele eliluhlaza okwesibhakabhaka kuphela. Ngithole inombolo. Inombolo nene. Ake sibone ukuthi yini kule bhokisi. Zero. And I 10. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yebo, siwenzile wonke imingeni. Oopsies. Ocha, izimoto zami ziyephi? Ungakhathazeki, Alex sizolungisa. Kulungile, bafana. Yebo, sizothola zonke izimoto zakho. Silindele lapha, sizoba masinyane. Ngidinga izimoto zami. Sizotholaphi zonke lezi zimoto. Ngicabanga ukuthi kufanele sihlukane. Umqondo omuhle. Uya kuphi? Sifuna izimoto zika-Alex. Ngingajoyina nani? Yebo, ungahamba nathi. One, 2, 3, hamba. Ngiyazibuza ukuthi lezi zimoto zingaba kuphi. Hawu. Hawu, le dhaki imnandi kangaka. Hey, yeka ukuzitika, akuyona inhloso yakho lapha. Oh, kunjalo. Bengikhohliwe ngokuphelele. Kumele ngifune izimoto. Mhlawumbe zisezikshibini lezi. Ake siqhumise wonke amabhaluni. Angiboni izimoto lapha. Ake sibheke elilandelayo. Azikho izimoto lapha futhi. Mhlawumbe imoto isemabhola Yorbies.
Cha, ayikho lapha. Ake sibheke elilandelayo. Ingabe lokhu kuumoya noma ifarm noma ukhilimu wokugunda? Imoto isilapha. Uho, ngithole imoto. So, kodwa imdaka kakhulu. Kumele ngenze okuthile. Yebo, lokhu kuzolungela. Manje sekuphelile. Kumele ngisheshe ngiyise lento ku-Alex. Alex, ngithole imoto yakho. Ngiyabonga. Izimoto lezi zikhona kuphi? Ngiyazibuza ukuthi kunani ngaphakathi. Ngiyitholile. Kumele ngikhiphe izinsika ukuze amabhola awe. Masikwenze. Kuyasebenza. Imoto. Eyokugcina. Kumele ngiyibuyisele ku-Alex. Alex, nansi imoto yakho ephuzi. Ngiyabonga kakhulu, Maria. Wamukelekile. Amabhokisi amahle kangaka. Uyakuwezwa lokho. Kukhona okuthile ngaphakathi. Kuyini lokhu? Inyoka. Manje wesibili. Kuyini? Isilayini. Kupholile, kodwa akukhona engikufunayo. Ake sibheke leli. Ngithole okuthile. Yebo, ngikwenzile. Asiyibuyisele ku-Alex. Alex, nansi imoto yakho. Umsebenzi omuhle. Yeah. Kufanele ngiyithole leyo moto. Ake sihlole lezi iziziba. Akukho lutho lapha. Masizame inombolo to. Ayikho imoto lapha. Masizame futhi. Ayikho imoto lapha. Asihlola eluhlaza okwesibhakabhaka. Kulungile. Ake sihlole. Ngiyitholile. U-Alex uzoba ujabule. Zonke izimoto zikhona lapha. Njalo sisizane. Bantwana, namhlanje sizodlala inselelo ethi ukutsiba ngezimo ezingeke zenzeke. Ake ngichaze imithetho. Kufanele utsibe ungene echibini uzongeze izimo. Otsiba, kungene ngesimo ngaphandle kokuyithinta uthola iphuzu. Kodwa uma wephula isimo, awutholi iphuzu.
Cha kulula. Kulula masikubone. Ngikwenze. Ubani ozodlula ngalolu hlobo ngokulandelayo? Steffi, asihambe. Oh. Yebo, iphuzu elilodwa kimi. Kulungile. Iphuzu elilodwa kuSteffi. Ngicabanga ukuthi isikhathi sami sesifikile. Kulungile. Ivan, asihambe. Yebo, iphuzu elilodwa kimi. Ngizokwenza kube lula. Bonke asusani endleleni. Oh. Umsebenzi omuhle, Maria. Ake sibone ukuthi yini elandelayo. Kulungile. Isimo esilandelayo yisipholi sikaKhilim. Kodwa ngifuna utsibe emuva kulo mzuliswano. Ngemuva, ngempela. Wonke umuntu ongakwenza uthola amaphuzu amabili. Yebo, ngikwenze. Kulungile, sekuyithuba lami. Kulungile. UIvan uthola amaphuzu amabili. Ntombazane enesibindi, nansi amaphuzu amabili kuwe. Ake ngikubonise ukuthi ungayenza kanjani. Kuhle kakhulu. Ngizokhetha isimo esihle kunazo zonke. Hayicha, ushaka. Lo mzuliswano ngeke ube lula ngoba nginomqondo wokuthi ngiwenze kanjani lo mzuliswano ube nzima. Ake ngikubonise indlela. Kufanele ngizibone ngiyishaka. Kwasebenza. Ngiyatsiba. Yebo, ngikwenze. Kulungile. Ngingakwenza lokho. Oh, bekumnandi lokho. Kumnyama lapha. Yebo, Ungakhohlisi, Ivan. Kuwena kuphela, uMaria, uDasha noSteffi abathola amaphuzu. Asikhethe isimo esihle. Kulungile. Umjikelezo olandelayo uMario. Woza, lesi simo sincane kakhulu kimi, kodwa nginomqondo. Lo mdlali uzoba sendaweni yami. Ngokuqinisekile uzofanelana nazo zonke izimo. Ngeke ngikudumaze, Maria. Ngikufisela inhlanhla, Alex. Kumnandi kakhulu ukuba mncane. Ngiyalandelayo. Kulula. Sifikile isikhathi sokusebenzisa amakhono ami egymnastics. Bheka. Bekulula kakhulu. Linda, ngicabanga into. Yebo, uma ngidlula, ngifuna amaphuzu amathathu. Kulungile. Yebo, ngiwumnqobi. Ivan, lokho bekuyindlela entsha kakhulu. Amaphuzu amathathu kuwe. Isikhathi sami sesifikile. Ngiyazi ukuthi ngingayenza kanjani lo mzuliswano ube mnandi kakhulu. Kanjani? Kufanele ugxumele kulokho ukuma manje. Kulula. Nami ngiyakwazi ukwenza lokho. Kuhle. Kuzoba lula. Kujabulisa kakhulu. Ngifuna okwengeziwe. Angikwazi ukulinda ukugxuma.
Ivan, Ngifuna ukuthola ukuma okulula kakhulu. Kanjani? Lokhu ukuma akunakwenzeka ukudlula kukho. woza, Ivan, ungakwenza. Kulungile, kodwa kumele ngicaphele. Yebo, ngikwenze. Ngiyakwazi ukukwenza lokhu kalula. Yebo, ngikwenze. Kuyimi manje. Yebo, ukugxuma okuphelele. Manje sekuyimi. Bo, ngithola elinye iphuzu. Bantwana, lokho bekungelula, ngakho ngizoninika amaphuzu angeziwe. Olandelelayo. Bantwana, nginifisela inhlanhla enhle. Ngizokwenza lokhu. Bekuyisimanga ngempela, Ivan. Kodwa, akukho ukuma, akukho amaphuzu. Uxolo, Umjikelezo wokugcina. Masithembe ukuma okuhle. Akuvumi ngempela ukudlula lapha. Ukuma kunzima kakhulu, kuguqule. Angikwazi ukukwenza lokhu. bantwana, konke kungenzeka. Kholwa, kuwe. Uma kungenzeka ukudlula, khombisa lokho kithi. Sibonise. Kulungile, masenze impi. Uma ngidlula kulolu ukuma, ngiyawina. Kodwa nonke niyahluleka. Kulungile. Cha, angifuni ukwehluleka. Ngingakwenza lokhu. Siyiwine.